Mfowethu indiza cishe izongibeka la ngaboma 4:30 kuya ku5. Manje angazi ke Sigogo ukuthi ke mhlawumbe yobe usekhonani. Yeah. Uyabona. Ngiyathemba wena ukuthi uzobe khona kodwa umyalezo engubhekise kwabanye abaculi noma ungeke usafinyelela ngendlela. Umculo akacule ecule eqede ethatha iginqi zakhe ekhumula ibheshu engabe ugqoka ibheshu egqoke okwakhe kwangempela engene ehlweleni. Oh, uyabona ngoba lukhulu liyeza kusukela ngo-5:30. Hayi ngizwa kahle impela. Nani senoke nigwaca nje khona lapha ngibheka uphephela phela ungahlali entanyeni ugwace mfana umla ngitshela udriver ngithi awuye ngakulehla kodwana libale phansi lithi Awu Jesu ayisavelele. Imbheka uqosha ukuthi ungafaqosha ungaze uthela amachaphazelo ndoda. Cha ngizokulinda nje ngizolinda. Suka ngasempini. Hey nomculo bafowethu. Nomculo impela. Hayi ngeke manje mawunehliziyo encane yazi uyothi hayi ngicela uxolo bafowethu hayi sengihembe. Angiyazi le nto mina. Intathelo ubona gijima futhi namakhamera kusuthwa yonke into. Hey mhlawumbe indawo okuhlala mayingekho impela khona njengoba sengifuna ukwehla khona lapho kuthola mhlawumbe ayikho ngabe kuyobe kugcwele kakhulu ingibeke ngaphandle kodwa nje hayi khona hayi kuyobe sekuzamazame yonke into. Angazi ke inkosi yami kumculo ozobe sestage phela ngoba uzocelwa ukuthi eme kancane. Uyabona mina ngiyokutshela manje ngisuka nje ngithi wepho sengizosuka ngemva kwa 10 minutes. Umama lapho wena uright uthi hayi ngiright mfana. Ngithi okay mfana ke asazi ke ukukhona ukuthi uzongena emalethanyana ke isono waphela uzomiswa angeke futhi phela uphephela kuthiwa undiza wena uliba lokushaya ingoma uzobukoba. Hayi cha ngizwa kahle okusho ukuthi ke kufuneka uma usungithinta ukuze ngisheshe ngingene emotweni ukuze ngingaphephuki lapha. Ngizokuthinta mfana ukuze ungahoyitho uphephela. Hayi wethu ndimanje ayibonane kusasa nkabi yami ngifisa nje ukudlala okuhle nohambo oluphephile. Hayi mntama kulungile mfana yilokhu ngani nje umkhuhlane mfana ngibamba bambayo kodwa ke hayi indoda ayobhadanisa nje. Hayi lulama ndoda. Ngiyabonga live lapha. Uthi njani? Cha ngithi kudlalwa u live lapha nakubi. Hey wendoda. Lapha kufuneka ukuthi uma umfana ukhaqhazele lapha. Lapha kumele lapha mfowethu ubhrike lapha wehlisa igazi ubeka igazi phansi. Hey madoda. Hayi umfana wafika we uzophela induku. Hayi kulungile demand hayi impi yosongayilwi. Angimeye lapho. Manje mhlawumbe bazondonsa ontatha mhlawumbe nina bazo mhlawumbe nizokhonzeni kusasa. Hayi ngoba vele bobe bekhona lapha. Hayi ngiyabonga mfana. Ngike nganibona bafana ngihamba lapha phezulu. Amadoda angangithandi ukubona uphephela amawuzi uthi wabonela phansi nje. Ngiqalekile ukuthi wonke umuntu uzobona ebheke phezulu nje. Nginjalo-ke mina.